ngoba angithi the time sifakaza ukuthi uNkulunkulu usidlulise kuphi. Yes. Kukhona abasizondayo. Bethe ubheke nje amahlaza akawakhulumayo. Mele ngaba kayikhulumi le. Mela ngaba kayikhulumi le. Ngiye lapha ya. Mina kahle ngiyafana nomuntu obesemkipitweni. Ngoba bengishade nendoda yomuntu. Hey. Waqhubeka umfana. Wathi umfana, mama ngibona ingelosi iphethe ibhawuli legolide. Ikhongozela inyembezi zakho izihambisa kuNkulunkulu. Oh bakithi. Uthi uNkulunkulu Welcome once again kuKotathu Media. Igama lami ngumduduzi ngwakashabangu. Angibingelela abangcwele kwindawo zonke la kufinyelela khona le message. Ngibonge ukuthi nichoose le channel, ngibonge nje ungabusandawo. Qhubeka nje uhlale ubukele. Namhlanje nje siphethe nje indaba ezimnandi, indaba zala ekhaya. Asinazo ezinye ngaphandle kweindaba ezithinta umuntu kanye noNkulunkulu. Namhlanje siza nje ngalezo indaba lezo zimnandi ngendlela esimangaliso. Khona ubufakazi la ekhaya likhona izwi konke nje ngomusa nje ngokholwa nje uNkulunkulu. Ngibonga ama-new subscribers, ngibonge nama returning viewers nama comments enu. Manibona sidile ukuphendula, ningakhathazeki sophendula nje isikhathi esifanele. Sibonge nangama likes, niqhubeke nje nina nicommente. Ngibonge nakuma channel members bakhona nje nabaqhamukayo eceleni athi nje umuntu bengicela ukunikela ngento engaka. Kinina nonke uNkulunkulu anibusise. Asingeneni ke endabeni yanamhlanje. Ubuyile usisi wethu esimthanda kakhulu, usisi uSumangele. Ubuyile futhi wakaKhumalo Sibongo. Uqhubeka nobufakazi bakhe. Last wafika wabletha nje ubufakazi babuhle kakhulu. Siqhubeka lapho ke agcine khona, but before sekude kakhulu ake nje simamkele. Siyabonga kakhulu sisi. Amen. Sibonga nje ukufika. Amen. Yes. Ngiyabulisa kakhulu, ngiyabingelela. Yebo. Ngithi uJesu Kristu uyinkosi. Yes. Ngibingelela abangcwele bonke. Ngibingelela nje abantu bonke emhlabeni wonke abazobona le message. Yebo. Ngiyababingelela egameni lenkosi yami uJesu Kristu. Amen. Amen. Sibonge kakhulu isikhathi sakho. Konke nje siyakurespecta ngendlela esimangaliso. Amen. Angeke ke mina ngisakhuluma okuningi. Sangidedela kuwena. Wena waziyo ufakazi bungo bakho. Uyazi ngendlela ohlele ngayo ukuthi abuqalelana ke today siyakuphi. Yes. Ngiyabonga kakhulu baba, siyambonga kakhulu uNkulunkulu. Yebo. Namhlanje siqhubeka ke la ekade sigcine khona. Okay. Bekade ngigcine ngilanda. Yes. Ngisakhula, ngisindiswa, ngiwa, ngivuka. So iphathi esongena kuyona namhlanje ila engithuke khona sengisemshadweni. Yes. Yeah. Kwenzeka konke lokho. Kwenzeka konke lokho. Kodwa kwagcina sewungena ke manje emshadweni. La songena ke manje ke sengena emshadweni. Namhlanje sizoxoxa nje ngalokho ukuthi the mangifika emshadweni ke kwenzakalani. Yes. Okay. Yeah. Engingakusho nje ukuthi ngithuke sengishadile. Ngashada nomyeni womuntu. Kushuthi ngamanye amazwi ngashada nendoda eshadile. Okay. Yes. Yo. So mangabe lo muntu eshadile right bengizazi vele inkinga zakhe all along besixoxa besiyashare njengabantwana bakaNkulunkulu. Hayi ukuthi ubekufihlela ukuthi ushadile. Ubuvelwazi ukuthi ushadile. Bengivele ngazi ukuthi ushadile futhi umntwana kaNkulunkulu. Oh yes. Yebo. Born again Christian. Born again Christian, umfundisi. Umfundisi futhi. Yebo, umfundisi uphethe ibandla. Awu. Yeah. Bakithi. Okay. So kungeneni kwami kulomshado
ngasho ngithi nami ngaba nokuleka Okay. nami ngiyingxenye yokuhlambalaza inkosi uJesu ngayithela nje ngehlazo obala Eish. ngoba kwakumele ngingavumi Mhm. ukuthi ngingene kulomshado Yes. ya kodwa ke engufundile nenguqaphelayo ukuthi angithi lapha ekuqaleni siye saxoxa ukuthi uNkulunkulu ubengenza ngilandelele komama mfundisi yebo ngifuna ukufunda ngezinto zikaNkulunkulu Yes. so ke nala ngangena ke kulomshado ngesimo sokuthi vele ubaba umfundisi bengazi ukuthi ubudlelwane babo nomama Oh yes. abukho kahle although beshadile impela umshado impela lo wangempela oregistiwe Yes. so enguphawulile lapho ukuthi ingceke eziningi zikwingcindezi zigcina seyihlazisa ivangeli ngenxa yabafazi bazo basuke beshade nje kukuhle Right. bethandana bashada Yes. abanye baphenduke vele sebewubaba nomama abanye bangena emshadweni beveli besindisiwe Yes. uthola ukuthi ungena emshadweni kanti ungena wena ndoda uyakholwa ungena nowesifazane othi uyakholwa kodwa kube kunezenzo zokungakholwa Oh yes. uthola ukuthi omunye udiscover already sebeshadile Ukuthi lo muntu ukuthi bengithi lo muntu akuyena owami asihamba indlela eyodwa. asihamba indlela eyodwa Right. so enguphawulayo la ukuthi abanye abafazi bayahluleka ukwenza inkonzo yokuthoba Oh. into enye iphathi engiyifundile ngokuba umama umfundisi Okay. Yes. Yes. ngalesikhathi nje ngingakangeni kulomshado bengiyangibe nalokho enhlizweni yami mangibona omama mfundisi abahlukumeza befundisi kugcine kuhlukumezeka abazalwane Yes. uthola ukuthi umama mfundisi akabathanda abazalwane ubaba abazalwane uyabathanda Eish. ngothando likaKristu Jesu Yebo. kodwa umama akanasi isandla sokuphatha abazalwane Ngizwa kahle. so enhlizweni yami kwakuke kungifikele lokho ukuthi mina uNkulunkulu mawungangenza umama mfundisi ngizobaphatha kahle abazalwane Oh yes. yeah so angazi ke noma mhlambe uNkulunkulu wangidedela ngamabomu ngangena kulomshado Okay. angazi Ngizwa kahle. so kubalulekile ukuthi mangabe singabantu besifazane sishadile especially ingcekukazi ezishade nezingceku asibaphatheni kahle abazalwane kunabazalwane abaningi abalimele balinyazwa omama umfundisi emabandleni Oh yes. Yeah. ayithola umuntu engasayi ukuyohlanganyela enkonzweni esehlala ekhaya yes so kulomshado engangena kiwo asingenanga ngobungcwele number 1 lo baba ushadile Right. mina kushuthi ngamanye amazwi ngaleqa izwi likaNkuluNkulu elapha ya kuMarko chapter 10 Yes. verse 10 bengisacela ukulifunda baba Yebo, akunankinga. yeah Okay. Ake ngifunde ke ngale version yami English. Mark 10 verse 10. and In the house his disciples also asked him again about the same matter. 11. So he said to them, whoever divorces his wife and marries another commits adultery against her. 12. Ngqhubeka. iyagcina Okay. And if a woman divorces her husband and marries another, she commits adultery. amen Yes. lapha kwelesizulu lithi besendlini abafundi babuye bambuza ngalokho Yes. wathi kubo yilo nalowo olahla umkakhe aganwe ngomunye uyaphinga kuye
verse 12 naye uma elahla indoda yakhe agane enye uyaphinga. Siphinde siye lapha ku 1 Korinte chapter 7. Now to the married I command, yet not I, but the Lord. A wife is not to depart from her husband. 11. But even if she does depart, let her remain unmarried or be reconciled to her husband, and a husband is not to divorce his wife. Amen. Yes. Kwelesizulu verse 10. Kepha abaganeneyo ngiyabayala. Kungemina kodwa inkosi, kusho umpostoli Paul. Yes. Ukuthi uthi ngiyabayala abaganeneyo kungeyena umpostoli Paul. Yes. But inkosi. Inkosi la. Yep. Ukuthi umfazi kangahlukani nendoda. Yes. Kepha umeke wahlukana nayo kahlale engaganile kumba buyisane nendoda yakhe. Nendoda ingamlahla umkayo. Amen. Amen. So la lelizwi leli bengiyangithi noma ngidibana nawo lamavesi ngiwafunda sengiphakathi emshadweni. Yes. Kuvele kufike omunye umcabango engiduduza ngawo. Ngithi hayi phela mina ngiyaqala vele ukushada. Umuntu kushuthi o commit isono yile ndoda engishade nayo ngoba yona inomfazi. Oh, okay. Bona boyiduduza ngalawo mazwi. Bengiduduza ngalokho. Ububona ukuthi yena lokho akwenza ku wrong. Bengibona ukuthi ku wrong mangiye eBhayibhelini ngifike ngafunda lamavesi ngibona ukuthi kanti le ndoda kushuthi njengoba yona iganiwe. Yes. Manje sithathe mina ekubeni inayo umfazi wayo. Okusho ukuthi iyaphinga. Okay, yes. Kodwa ke ngibuye ngiduduze ngithi hayi mina ngiyaqala ukushada akunamkhwenyana engihlukane naye ngazoshada nalo. Okay. Yeah. Ngiyakuzwa. But yebo. Asikisi nje ngiyakuphazamisa. Wayethe mhlambe uma nje wena ekhuluma nawe eceleni, wayethe uzomdivorca unkosikazi noma ubesemdivorcile noma bethi wena uzoba unkosikazi wesi2. Wayengashonga ukuthi uzomdivorca. Okay. Kahle kahle saba nembono lembono engike ngayixoxa. Eqaleni angazi noma bebe kuphatho kule party le. Okay, uthi usikhumbuza kancane nje. Ukuthi nami ngabona imbono ngo2010. Okay, ngiyakhumbula ngathi ngikwi-fasting. Yebo. Kanti naye kunembono ayibona inkosi emkhombisa yona. Yes. So mangabe sihlangana ngo2011 sengisuka lapha eGoli mina sengiyohlala le ekhaya ngesimo sokuphelelwa umsebenzi. Yilapho ke angitshela khona ke ukuthi uyayikhumbula imbono yakho owayibona ngo2010 80. Hayi ngasho ngathi hayi ngiyayikhumbula. Wayesethi nakimi inkosi ithe angiqale ibandla. Alright. Okusho ukuthi uzophuma kuleli bandla elikhulu akilo. Alright. Aqale iministry. Okay. Yes. So ke manje wathi embonweni yena ayibona inkosi yamvezela ukuthi yimi okumele ngimsize ngibe umsizi wakhe. Right. Manje uba umsizi kwiministry noma uba umsizi njengonkosikazi yonke party manje. Yena ngokusho kwakhe wakubeka as if kumele ngimsize ukuthi ngishade naye. Right. Angikwazi phela ukuthi ngihambe naye imvuselelo ehamba nami mina ngingesi unkosikazi wakhe. Okay. Yes. Right. So noma kwangiconfuse mina ngangacabanga ukuthi imbono eyabonwa yimi yayisho ukuthi ngimsize ngokuthi ngibe unkosikazi wakhe bese siyashumayela. Mina ngangizitshela ukuthi kumele ngimsize ekukholweni because kunesimo noma kunezimo ezenzakalayo
Yes. emshadweni wakhe ez affect calling yakhe. Oh, Yayibona right. lo nto Okay. le. Ngoba vele sasikade sisebenzisana nje as usually esebenzisana nathi singabazalwane nje bonke senza ama open air. Yebo kumnandi nje kungenankinga. Yes. Yeah, so kwaba kanjalo ke. Okay. And then ke ngacela ke ithuba lokuthi ngikhuleke. Cha isavumelana ukuthi nami be nethuba lokukhuleka. Kodwa ngicela ungangeni ke in details Kuleyo part leyo. Okay. Ukuthi kwenzakalani. Kodwa nje ngicela ukukuveza ukuthi kunezinto isisekelo salomshado asibanga ngcwele. Oh, all right. Amen. Yeah, asibanga ngcwele kangangokuthi nami ngaze ngayiphoqelela noma ngibona ukuthi already sesihlazisile inkosi uJesu. Kunezwe lapha ya kumaHebheru chapter 6 verse 4 mangaphosiso chapter 4 verse 6 okhuluma ukuthi umuke wanambitha uma sewake wanambitha ubumnandi bezwe elizayo. Ubumnandi bikaMoya Ongcwele wasubuya uyahlubuka. Akusena kwenzeka ukuthi ubuye uphenduke. Ngiyakuzwa lapho. Ngoba usuzibethelela inkosi uJesu uyithela ngehlazo obala. Yeah, so isisekelo somshado wethu asibanga nobungcwele ngesimo sokuthi ubaba ubeshadile. Yes. And azange asho ukuthi uzomdivorce. Because naye uyayazi idivorce ukuthi izwi likaNkuluNkulu alifuni divorce. Njengoba ufundile eBhayibhelini lesingisi lapho ukuthi indoda nje ayidivorce. Abashadile abadivosana. Kahle lento le uJesu kukhona la mangabe bembuza bethi uMose ngokomthetho kaMose wathi uMose uma ufuna ukuhlukana nomuntu ungambhalela incwadi esehlukaniso uhlukane naye. Wayisithi inkosi uJesu uMose wawuloba lo myalo ngenxa yobulukhuni benhliziyo yenu. Lapho kusho ukuthi uJesu wayiqonda ukuthi ninenkinga yokungathetheleli. Oh yes. Yayibona lo nto leyo. Inhliziyo yenu ayithetheleli. Wayesethi uJesu ke ngithi ke mina umuntu akangamlahla umkakhe kungengokuphinga. Yebo. uJesu lawo mazwi ngicabanga ukuthi wayesewasho ngenxa yokubuka inhliziyo zabo ukuthi vele banenhliziyo ezilikhuna engaxoleli. Kahle kumele ngabe ngisha kuthiwa ngiphingile ungamlahli indoda yami ayingangilahli. Instead ixolele kuhlalwe phansi kukhulunywe sithethelelana. Khumbula izwi uJesu okuthiwa walisho lokuqala emazwini ayisikhombisa wathi baba bathethelele ngoba bakwazi abakwenzayo. So intethelelo kahle uJesu wasilethela intethelelo. Ngikuzwa kahle yebo. Ukuze ngagcini qhuma ama divorce bazalwane asithethelelana. Alright ke lapho bengisachaza le kule yandawana yokuthi ngifundeni. Yes. Ekubeni umama mfundisi. Angithi lapha eqaleni ngafunda ukuthi nakho kubi ngomama mfundisi. Omunye indlela angitreata ngayo ewumzalwane. Omunye wangitreata kahle. Kodwa naye futhi egcineni kwavela elinye iside. Yes. Yeah. So ke manje okunye engikufundile la ngalesimo sami sokungena kulomshado. Ngeke ngazila ukudla u21 days ngo2020 nyaka weCovid. Yes. Kwaku August. Yes. Ngaqeda ngoSeptember sekuqala uSeptember. Kwaba u21 days ngayivalela nje kwamzalwane endlini. Inkosi ngikulo mthandazo. Yes. Yangifundisa ama chapters wonke kaDaniel from chapter 1 kuyogcina kwichapter yokugcina. Wow.
yangifundisa ngoDaniel Mm. and sonke lesisikhathi kuze kube manje inkosi lento ize yayireveal izolo Wow. ukuthi why ngathi funda ngempilo kaDaniel. Iyona yakutshela yathi funda nje ngempilo kaDaniel. Angithi mawusemthandazweni phela uyathandaza ufundiswe. Yes, yes. Ngangivele ngiphenqe nje. Oh, okay. Kwafika nje ukuthi angiqale ku chapter 1 ngize ngiyofika la kugcina khona. Oh, nguzwa kahle. Yeah. So into engifundile ngithola ukuthi bengithunjiwe njengalokhu kwakuthunjwe uDaniel nabangani bakhe bathunjelwa eBhabheli. Yes, yes. Or eBhabhiloni. Nge-English iBhabhiloni ngezulu babhala bathi iBhabheli. eBhabheli. Yeah, ngithole lokho ukuthi ke bengithunjiwe. Bengise kuthunjweni kahle kahle kulomshado. Yeah, yeah. Kunezinto inkosi ebizongifundisa zona. Okokuqala lokho esengikubalulile ukuthi mawumama umfundisi. Yes. Kumele ubatreate kanjani abazalwane. Baba khona abakuthandayo, abayi-understanda into ekuwe. Yes. Abakubonayo ukuthi ayuthobekile, uthobile unothando, uyabathanda abazalwane. Yes. Babe khona futhi labo abamelene nawe. Ongazi ukuthi ngempela ngizoze ngenze njani ukuze ngithandekise kulomzalwane. Yes. Ngidiscover lokho ukuthi okay inkosi ivumile ngathunjelwa kulomshado ukuze ngizolanda obunye ubufakazi bokuthi baningi abazalwana abalimele abalinyazwe mama umfundisi noma abalimale sebephakathi ebandleni benethemba lokuthi hayi sengifike ekhaya la abazalwane laba basindisiwe kumele babe nothando vele likaKristu Jesu sibeni munye kungabikho ngcono kunomunye. Yes, yes. So ngifunde lezo zinto ke ekuthunjweni. Ngiyakhumbula ukuthi ngake ngaba nombono. Ngicabanga ukuthi ngo2022. Yes. Ukuze ngibone ukuthi ngithunjiwe. Okay. Ngaphupha ngithunjiwe. Oh. Kunamadoda awu2. Eyisidudla, eyisilenda. Le eyisilenda ifake ijazi elimhlophe yalibona leli jazi lawo dokotela. Oh. Or ijazi leZion but limise nje okwejazi lawo dokotela. Okay, elimhlophe. Elimhlophe. Yes. And then lo munye ke iskorange. Uyayibona ukuthi uyabona hayi umuntu nje wasezweni ongakholwa. Basithumbela endlini encane elike yabona lemkhukhu yesalon mhlambe kanjalo. Oh. Eba newindi nje mhlambe kube i-tuck shop bese kuba newindi la abantu bethenga khona. Mabe sithumba basithumba yimi ubaba lo bengishade naye. Oh. Yes. Right. Nomunye umzalwane nje wesifazane omuntu omusha. Basithumbele kulendlu. Kahle kahle mabe ngaphandle yabona bebiza abantu. Bababiza like engathi bababizela nje tuck shop or salon. Yes, yes. Cause isathi masingena kwakunezithombo obondeni zokuthi kuyagundwa la yabona nje kuyisalon. Yes. Kodwa mase singenile sebevala umnyango bathi yasanithola. Hey ngiqale ngethuke kunombhede kulendlu. Incane nje njengaye yabona. Imkhukhu le yama tuck shop. Kunombhede ngapha kube nosofa ngapha eceleni. Abese ubaba bambambe baqale ngaye bethi wena soqala ngawe. Baqale ngaye ke bamjove ngomjovo. Kwakuse isikhathi sevaccine. Oh yes. Yes. Bamjoveke ngalomjovo bamjova ngawo. Mina nalomzalwane wentombazane lomuntu omusha silele la embedeni lo isilendo faka ijazi elimhlophe usigadile. Umi la eduze kombhede thina silele emva kwakhe.
ngilo ngiyathandaza ngiyakhala yabona mangiphakamisa ivoice ngithi Nkosi uJesu sikhulule. Yes. Waphenya ijazi lakhe lo osigadile kwavela isibhamu. Oh. Ngathi mina hawu ngamanga cause ngangitshela ukuthi isayoni. Yes. Sifake nje ijazi lobuyona elimhlophe. Kodwa manje mayesesivezela inqulu ezwa mina ngiphakamisa izwi ngithi Nkosi Jesu siyawukele sithunjiwe. Wasithulisa qede waphenya ijazi lakhe lesi sikhombisa ukuthi hayibo thulani ngiphethe isibhamu. Lo mzalwane lo intombazane avele ahleke yena. Asithinte lesi sibhamu lesi asithinte. Ahleke mayesithinta acasuke lo bhuti. Bese nami ngiyamkhuza kahle wena ubonini ukuthi sithunjiwe. Emva kwalokho kwathiwa ngoba mina ngiyahlupha. Mabeqeda ngobaba beza kimi. Baqeda ke bathema ngabe bemjovo baba ngalomjovo. Wakhukhumala. Yo. Amathanga abangaka kwangathi umuntu wesimama. Yo. Kwafutheka nje yonke into. Waba isidudla. Ngibuye nginciphisa ivoice. Ngithi ngegama lika Jesu, ngegama lika Jesu. Yes. Emva kwalokho ke base bethi woza wena uyahlupha wena. Kusho lesi sigora lesi. Ngisuke ngapha embedeni ngize ngapha ke manje sofeni ngifike ngihlale sofeni kanje. Yes. Abese akhipha inaliti. Kahle kahle kusho ukuthi inaliti efakwe emjoveni kodwa manje kuphenduke kube nohala. Abanye bathi uhala abanye bathi ukotini. Ukotini yes. Yes. Nginikeza ukotini ke mina. Kuthiwa ngifaka ukotini kule naliti le. Inembobo yokufaka ukotini. But izojova mina le naliti. Angazi kanjani ke phela manje uba isifaka ukotini. Isinokotini. Ngizame nesandla siyaqhaqhazela ngilokhu ngiyathandaza ngenhliziyo ngithi Nkosi uJesu sikhulule Nkosi uJesu sikhulule. Yebo. Kwathemva kwalokho kusenjalo ngisazama ukufaka lokotini ngiqhaqhazela uyangithethisa naye lesi sigora lesithi hey shesha wena. Kwavele kwavuleka leli windi la abantu okumele bavele khona bathenge phela. Yes. Livuleke leli windi kuvele amakholo afaka ijoyini ehlukahlukene. Engibakhumbula engababona abanye babefake amashirt agold ayellow. Okay. Uyellow lo obizwa ngogold. Yes. Namaduku abhoke green, agreen njengotshani. Yes. Mabevela la banhlobonhlobo labazalwana abanye nje bayiswenkela besilisa nabesifazana. Kahle bebekokota bethi kanti kuvulwa nini lana kule talk shop kanti kuvulwa nini belokhu bebhizi singaphakathi nje ngiyabezwa bayakokota ngaphandle ukuthi ubani owabavulela kwavuleka ngathola ithuba lokumemeza ke mina ngathi sisizeni sithunjiwe. Emva kwalokho kwasuka i-disorder la endlini ngaphunyula mina. Oh yes. Mangiphunyula ngiphuma ngawo lo omunye umnyango ngiphuma ngiphethe ngiphuma ngihambaza. Ingubo yami ngiyiphethe ngesandla. Ngajabulela nje ukuthi ngiphumele ngabaleke ngathi ngibaleka phakathi kwezitolo. Ngithi nje ngisafuna naqalaza ukuthi bayangilandela yini abathumbi bami. Ngabaleka ngagijima ngabe ngisaba nandaba ukuthi ngihambaza. Ingubo yami okusala unansi ngiyiphethe. Yes. And kwakungathi yigown yomshado. But i-cream white ayikho mhlophe. Mangigijima ngafika la okuhlukana khona indlela. Yes. Zaba u2 kanje. Eya kwa left eya kwa right. Abese ngithi mina angingayithathi leya kwa right because bayazi ukuthi ngizothatha leya kwa right. Abathumbi bami. Angivele ngibeka ingubo yami la kwa right hand side kulendlela eya kwa right. Ngidukisa umkhondo ukuze mawukuthi bayangilandela bazobamba lendlela beyitshela ngihambe ngayo bangangitholi. Kanti ngidukise umkhondo just ngibeka ingubo mangibeka le ngubo ngenzela ukuthi bacabanga ukuthi ngithathele endlela nansi ingubo yami. Ngabeka ingubo ngase ngibamba left
Yeah. ngagijima mangigijima ngibaleka ngihambe ngiyakhala ngaze ngayophumela kwenye indawo khona lapha eNewcastle. Okay. Yeah. Mangiphumela kule ndawo ngiqhamukela komunye umuzi okukhonzelwa kiwo. Ya kunebandla nje besivamisa ukuhlanganyela nalo masenza izinkonzo lezi ehlanganisa amabandla. Masenza imvuselelo oma night prayer siyasimeme nje wonke amabandla. Asikhethi. Ngiyophumela lapho okusontelwa khona ke lelo bandla lelo ngeke ngilisho igama lalo esihlanganyela nalo futhi kahle angilazi igama lebandla la khona ngazi ukuthi nje abazalwane banegama labo nathi sine ministry yethu kodwa nje masihlanganyela inkonzo sihlanganyela nabo. Yes. Ngifike ngingene egcekeni la khona ngidibane nomunye umama okhonza khona la ekhaya. Kodwa manje angeke ngikhone ukumxoxela ukuthi njoba ngiqhamuka ngihefuzela ngigijima ngikhala kwenze njani. Ngifuna umuntu alright ukuthi ngethule lento yami esenhlizweni. Yes. Mangifika ngilokhuze ngingene endlini. Kulendlu le indlu eyakhiwayo but ayikakapheli. Okay. And then mangifika la eminyango wakhona kuno dustbin chithe ku dustbin. Omunye udustbin ungesikhwama nje yabona iplastic ye rice. Ufakwe udoti phakathi. Ngithathe le plastic ngithi mina ngikhuluma nalo mama. Ngithi manje udoti lona ngizongena kanjani? Ayi ngivele kuphoqa ukuthi awususwe yimi lo doti. Ngisuse lo doti ngibuyisele ngapha eceleni ngingene ke kulendlu. Mangingena ngingena la indonga zakhona ezingakapheli. Yes. Ngifinyelele komunye umnyango ke ozongifaka endlini ephelele. Okay. Mangifika ke kulomunye umnyango ke ngidibana nomunye umzalwane umuntu omusha naye akashadile. Uphethe tray uphuma ne tray uphethe ukudla uyaweda kushuthi. Yes. Naye kuthi enhlizweni yami ngeke futhi ukhulume nalo. Ngeke akusize ngalutho kulesi story sakho. Ngifuna umuntu engizomtshela ukuthi hayibo ngiphume ekuthunjweni besithunjiwe kanje. Ngingene ngihlale la kusekitchen kunetafula nezitulo zasekitchen. Yeah. Kukhona omunye futhi usisi okhona ngaphakathi naye futhi umuntu omusha nje onabantwana. Naye ngeke ngikwazi ukumthulela lenkinga yami. Amehlami bese ngiwaphosa ewindini khona la ekitchen. Ngizwa abantu abakhulumayo ngaphandle. Awuma ngithi ngiyalunguza ngithola ukuthi ubaba lo ebesithunjwe naye. But ngimshiye lapha ekuthunjweni. Kodwa futhi manje mase ngila nangu. Yeah. Abese ke mangiqalaza ngithi ngiyamuzwa uyakhuluma ubaba. Ukhuluma nomfundisi wala ekhaya. Uthi awukoda ndodwa wena yini nceke uhlezi inkonzo iqala late uhlezi nje ulate ukuthi uqala inkonzo makunemvuselelo la yini. Inceke le kushuthi isabe ukukhuluma iqiniso ukuthi inkinga yini. Yeah. Kodwa mina ngitshelwe ukuthi uyabona lempendulo aphendula ngayo iyamanga. Isizathu esimenza afike late unkosikazi wakhe. Yes. Ushiwo kanjalo. Yeah. Bese ngiyaphaphama ke. Ekuphaphameni kwami ngibe confused. Ngimxoxele futhi ubaba. Yes. Ey baba ngiphuphe kanje. Ey angazi ukuthi ke yena kwafila kanjani ke angimazi. Kodwa nje ziningi izinto ebekade zenzeka kulomshado ebengikiwo. Kuningi nje inkosi ebekade ikwambula ekukhombisa ukuthi ingibizile. Yeah. Kodwa manje isekelo somshado umshado engiwo awukho ebungcweleni. Ngiyakuzwa. Yes. Wagcina uyitholile iminingi yalo ambono.
wonke nje. ngithole sengiphumile kulomshado. Oh, all right. Yes. Ngizofika lapho baba. Oh, okay. Ngoba ekuhlukumezeke nje konke izinto ebese zenzeka emva kokubona lo mbono ukuthi sithunjiwe. Luningi ushintsho engilibonile nakuye ubaba. Oh, okay. Ukukhombisa ukuthi ngempela sisekuthunjweni. Nayo besenza izinto obona ukuthi inceke kaNkuluNkulu ayikwazi ukusho lokhu ngomlomo wayo. Ayibona lonto leyo. So kwahamba ke ngilo ngihlambuluka. Yes. Because since ngangena kulomshado angazi ukuthula ngaba nakho ngoba bengazi ukuthi sileqile izwi likaNkuluNkulu. Yes, ngiyakuzwa. Siye sal ignore izwi likaNkuluNkulu senza lokhu okuthandwa inyama yethu. Hey, yeah. Ngicina ke ngize ngiba nabantwana ababili nayo emshadweni. Ngithe ngisemshadweni phela manje sengifake nering sengine right. Yebo. Yokuthi ungaba nabantwana. Singagodlelani. Yes, ngibe nabantwana. Yebo. So ngamthola umntwana wokuqala ngacishe ngashona. Ngicabanga ukuthi wayenensuku ezingake ezu4 ezelwe. Ngamthola ngeoperation kanti laba engibathole ngisesezweni ngingakasindiswa bengiyitetela nje. Yes. Uyakhumbula ukuthi lo mfana oweza ngeenyawo bathi waphila nje kahle ngayitetela kahle. Kodwa mangifika la emshadweni sengiyaqala ngiteta ngeoperation. Ngiyakuzwa. And umntwana ngisesesibhedlela ngingakaphuma esibhedlela. Wake waphenduka intamo. Hawu, esesemncane. Ungakaphumi esibhedlela. Ngingakaphuma esibhedlela ngiqeda ukumteta. Ngicabanga ukuthi wayeneyinsuku ezimbili ngimtholile. Or kwakusuku lwesithathu because mawubelethe ngeoperation esibhedlela uhlala u3 days uphuma ngosuku lwesi3. Okay. Esibhedlela yes kwakusuku lwesithathu ngiyakhumbula ukuthi babezofika babezongilanda. Yes. Yo. Umntwana hayibo intamo yaphenduka yabheka eceleni. Ngaze ngabiza amanesi ngathi ngamthandazela. Ngithi ngegama lika Jesu ngabiza inesi lalikhona lapha ehodini. Ngathi buka umntwana wenzani intamo yaphenduka yabheka eceleni. Wamkhuxuza ke wathi vele ingane suke iyibridge. Iba nje nama complications. Yes. Kodwa ke hayi ngathandaza wagcina eba right ngamfonela nobaba because wayengekho around eNewcastle. Yes ngamfonela ngasho ngathi nayi ingane yenza kanje wakhuleka ke naye ke. Hayi cha yabuya ke intamo yaba right. Oh yeah. Ukhona nje uyaphila kakhubazeke indawo. Yes, siyabonga. Yes. Ngaphuma ke cishe ngosuku la4 or usuku la5. Lapho engezwe khona ngathi ngiba nesiyezi kwangathi umphefumulo ufuna ukuphuma. Angisazi noma abantwana besikole babekhona or babese ongangihlala noboy wami lo. Yes, wayesesikoleni. Oh yes. Ngalokhuza ngafonela usister owayeumakhelwane wami esasikhonza naye. Wayesebenza esibhedlela sasemsinga kodwa yena. Oh yes. Nenhlanhla nje wayeselifini. Uyena futhi owangilanda esibhedlela. Kwaba right kwamnandi. Ngamfonela kwakukhona omunye umzalwane futhi owayengisiza ngamcela nje ukuthi angisize ubaba wayezombhadara ukuthi uyangisiza. Okay. Yebo so kwawuyo usisi lo ofonela usister. Wafika ke lo sister loyo. Walokhuza ke athi sister ngicela ningibizele iambulance. Bayangazi ke mina ukuthi angizwani esibhedlela ngizwani namaphilisi. Wavele understand usister lokuthi amademon abambe lo muntu. Oh yeah. Umama usibanibani athi akabizelwe iambulance. Umama umfundisi wonke. Hayi amademon ambambile avela ngithandazele lo mama akhuleka.
kuze kwehle lesi spirit engisizwayo esidonsa umphefumulo kuze kuye ngokwehla kwanqotshwa. Bakithi ya Wayeseyangithatha ke wangisa kwakhe wacela ukuthi ngiyolala kwakhe cause kwakumele sivuke ngakusasa ngo-day 6 angihambise eclinic angithi mawubelethile umntwana mayisena 6 days kumele uye eclinic yangakini uyocheckwa nje ukuthi yonke into ihamba kahle yini nomntwana ahlolwe. Hayi ke wangithatha ke ngayolala khona ke. Okay yebo. Okwakhona nondodakazi wami efunde high school ya. Walokhuza ke wathi hayi sizolala lapha kwakhe wangisiza kakhulu Nkosi yami lo mama naye akasekho emhlabeni. Bakithi. Kwaqhubeka ke emva kwalokho ngamthola nalo wesibili naye kwaba ioperation nama operation awu2. Abayanga kwi-operation endala badala enye operation andike yangihlupha ke le operation le yesibili ngathi umntwana eno 6 days ke njengenjwayelo ngiye eclinic mabe ngicheck abathola ukuthi umthungu uvuvukele ngaphakathi and lately nje sengiphathwa isibeletho usister owaye engilokhuza ke engisiza wangitshela ukuthi uma kungapholi kuze kudlule izinsuku eziwukuthi ngicela ubuye ngibhalele incwadi uhambe esibhedlela ngibhukhele udokotela. Ngathi akunankinga sister. Ngahamba nginenhliziyo ebhlungu ngibuyele endlini. Ema ngifika endlini ngathi mina Nkosi uJesu ngiyawazi amandla akho. Ngisuka kude nawe Nkosi uJesu ungiphilisa ungisindisa ungqobela izifo zonke ngisho egazini. Yebo. Ngavele ngathatha nje isinqumo sokuthi ngizothandaza. uNkulunkulu uzosotha yena out yonke lento ukuthi uklina kanjani lo mthungo ovuvukele ukuthi wenza kanjani yena ungomdala kunezinsuku. Wazi konke ngathi. Ngathatha nje leso sinqumo sokuthi ngizothandaza. Ngempela ngizange ngiye. Ngaze ngaphola nje. Wangiklina uNkulunkulu. Siyabonga. Yeah. Amandla kaKristu Jesu bazalwane masingawadeleli. Masibuyela kuyena. Masithoba. Sivuma izono zethu. Uvume nalokhu uSathana kuhlebela yathi kuyihlazo lokhu. Lelo hlazo lakho uJesu phela ukuza washaywa ngithi. Wabethelwe esiphambanweni. Isiphambano si represent ihlazo. Kunjalo. So uJesu wasithwalela amahlazo ethu ukuthi bonke abeza kuye. Bafike lamahlazo agezwa thethelelo. So ke nami ngenze njalo ngiyacabanga angazi. Bathi kuyangifikela nje ukuthi uNkulunkulu uyakubona ukushisekela kwami. Ngokukholwa ubuka inhliziyo mawukholwa nje. Mawukholwa uyathethelela. Yebo. So ngabona lapho ukuthi okay. Ngisekuthunjweni la. Hayi futhi liyagcwala leli bandla. Bayafika abazalwane cause kune sound system angithi. Kule ministry bengiyona. Le entsha yasemshadweni. La ngumama mfundisi khona. Yes. So kuyagcwala kubuye baphunguka abazalwane singasazi ukuthi sibaxoshe ngani kodwa kimi nje kusho enhlizweni ukuthi isekelo. Mani ngalungisa nje isekelo. Kobe kuphelile. Ngiyanikeza nje ithuba lokuyoqala phansi nivume izono zenu. Yes. uJesu Kristu inkosi. Bakithi. So kuningi okwenzakele. Ngifisa ukusho nje ukuthi nakho okunye. uNkulunkulu yazi umuntu ongafuna ukuzithoba avuma izono zakhe. Uyakulahla uNkulunkulu. Noma ngabe kuthiwa ubishop.
uyi-high priest engabe uyi-high priest engabe uyi-deacon engabe uyini angazi noma umongameli noma ngabe unasiphi isikhundla esiphezulu ekukholweni noma ugeneral noma udokotela yeah kodwa nje uNkulunkulu ufuna umuntu oyithobayo phela nje avume yebo avume njengoDavide ngesikhathi enze isono uDavide wabulala uUriya angisho nje kanjalo ngithi wambulala because kwaba icebo lakhe uDavide ukuthi uUriya akafakwe ngala impishisa ngakhona yebo khona ezobulawa yes. Kodwa umlayezo yathi umprofeti kaNkuluNkulu mayithunywa uNkulunkulu efike emtshela eyitshela inkosi uDavide yes. wayithoba uDavide yebo wavuma isono sakhe yes kodwa wasithola futhi isijeziso right uNkulunkulu wamthethelela kodwa wamjezisa ngesenzo asenzile yes la into engifuna ukuyiveza ukuthi noma ngabe uyazazi ukuthi uNkulunkulu wayekubizile ekugcobile kangakanani repent nakho ke oyikhona kuyosiza lokho nceku izinceku zonke eziphethe amabandla repent ibalekile lo isho ngoba kusibo bonke abathi inkosi inkosi hey abazongena ekhaya ezulwini kodwa ilabo abenza intando kaNkuluNkulu hey yes yilabo abazovuma ukulahlekelwa ukuphila kwabo yes kunezwi lapha ya eliku uJohn chapter 12 verse 25 He who loves his life will lose it and he who hates his life in this world will keep it for eternal life yeah bese othi ngifunde lapha ke ngesizulu u2 verse 25 la lowo othanda ukuphila kwakhe ulahlekelwa yikho nozonda ukuphila kwakhe kulelizwe uyakukulondela ukuphila okuphakade yes ngi-underline lapha elithi nozonda ukuphila kwakhe yebo yabona njengoba sifakazela inkosi uJesu baba ushabangu yebo sifana nabantu abazonda ukuphila kwethu kunjalo nje ngoba angithi the time sifakaza ukuthi uNkulunkulu usidlulise kuphi yes kukhona abasizondayo betha ubheke nje amahlaza kawakhulumayo mele ngaba akayikhulumi le mele ngaba akayikhulumi le yebo uyahlambalaza uhlambalaza abantu bakubo sometimes uphendukelwe ngisho na abantu bakini endlini yes bethe ayikoda hayi mfowethu bekungamela ubeke kanje lo muntu owenza intando kaNkuluNkulu ufana nomuntu ozonda ukuphila kwakhe ngamanye amazwi anginendaba mina nokuphila kwami ngoba ngiyazi ukuthi uma ngilahlekelwa yikho ukuphila kwami ngisela emhlabeni ngikulondolozela izwe elizayo yebo noma ngiyokufumana ngale ezweni esiyakulo kwingona phakade yes iqiniso so mina anginankinga yingakho babushabangu ngithatha isinqumo sokuza la yes e-studio yebo ngifakazela umhlaba wonke yes ngoba ngiyazi ukuthi bakhona abanalenkinga enginayo iqinisile lapho ngiye lapha ya mina kahle kahle ngiyafana nomuntu obesemkipitweni ngoba bengishade nendoda yomuntu hey okumnandi ukuthi inkosi uJesu igcina ingikhipha ya nakho kuhle and ibingivezela imbono ngihlambuluke yebo wengihlambuluka kibo engibona ukuthi ayilo ukhulile yes enkosini abanye ke baba namahloni okukutshela iqiniso ukuthi nje cha uye wabheda yes ngiyakhumbula ngalesikhathi ngiwele esonweni ngo2011 okay ngesikhathi ngiphelelwe umsebenzi ngathi mangihlambuluka kwenye inceko komunye ubaba
akangambambatha. Oh yeah. Wangitshela nje iqiniso wathi waze wayithela inkosi uJesu ngehlazo obala. Eish. Noma kwahlaba kwephukela. Kodwa wayekhuluma iqiniso. Yes. Iqiniso liyahlaba, Libhlungu. libhlungu. Yebo. Kodwa futhi liyamkhulula umuntu. Lo libhlungu linjalo. Libhlungu libaba linjalo kodwa futhi liyamkhulula umuntu. Yes. Ngiyacabanga nje ukuthi inkosi yami lo yababa lapha ekhona. Uyitshela ukuthi mhlambe ngamzonda. Kungenzeka vele ngamzonda ngaleso sikhathi cause kwakusazwela kwena. Kwazwela kimi. Ngangalindele. Wawulindele umuntu ozombambatha nje. Umuntu ozombambatha ethi hayi phenduka sisi kodwa yabona umoshile phenduka. Wangitshela nje straight talk. Oh yeah. So naye mawukuthi uzobona lobo bufakazi. Yebo. Khululeka babo wami. Angizondi umuntu. Oh yes, siyabonga. Iqiniso nje alibekwe linje ngoba linjalo ngoba inkosi uJesu mayivela. Abantu abayokhuphuka baye kuyo. Abantu abayobebezingcwelisile benomoya ongcwele. And umoya ongcwele uhlala endaweni engcolileyo. Qiniso lelo. Ngifisa ukusho nje ukuthi kubantu abakipitile kuyaphumeka emkipitweni. Yes. Noma ngabe usulotsholiwe uhleze emzini wentombazana. Futhi ke yabona ke nje la eGoli. Futhi akusile iGoli kuphela. Kahle kahle nje umhlaba wonke. Umhlaba wonke. Ya umhlaba inkinga nje umhlaba wonke. Yes. Bakipitile abantu abani. Ngikhuluma ngabazalwane mina. Yes. Kunabazalwane sebeze bazela izingane ngambili ngantathu. But abanye balotsholiwe baqedwa abanye bembeswa kodwa bashadile. Bahlaleleni. Abanye balotsholiwe abakembeswa basalindile bayaqhubeka njalo bayakotisa. Bayaqhubeka njalo bazala izingane. Ngama Sunday baya enkonzweni. Hey, ngiyabuza. Bafike futhi babusiseke baze bathandaze kwehlinga embezi bethi bayamuza umoya ongcwele. Hey. Kodwa mabephuma enkonzweni sebebuyele emakhaya. Usho unembeza. Usho ina person. Ukuthi kodwa wena kulomuza uphelele. Okunye engufundile la. Emkipitweni. Yeah. Kwenza ukuthi yabona mawushumayela uphethe ibandla usesonweni. Angazi noma mina bengiqonda ukuthi ngisesonweni. Angazi ke noma ubaba beqonda yini ukuthi sisesonweni. So the time ushumayela lapha epulpit. Into engifundile enye. Besithulula umoya womkipito. Hey. Kangangokuthi ngizoyibeka kanjani lento. Uzotho omunye but umoya womkipito kanjani nina benishadile? Bengisemkipitweni ngenxa yokuthi number 1 ubengamdivorceile umkakhe. Till today. Mhlamba ayengene nje kule party le. Akumelanga yini indoda ibe nesithembu. Mani ngabazalwane nje isithembu nje izwi lenkosi akukho nje lalikhuthaza khona ukuthi asibe nesithembu akube nesithembu. Ngiyazi khona liyasho impela izwi uma ngabe likhuluma lithi indoda ayibe mfazi munye. Yes. Futhi uyabona indoda enqanela isikhundla. Enqanela isikhundla yes ayibe mfazi munye. Sokuthi ibe umphathi la ebandleni. Kumele ibe nomfazi oyedwa. Uma ngabe kuukuthi ayisinqanela isikhundla ingaba noma umfazi usibili. Cha, noma ngabe kuthiwa ke angisinqaneli isikhundla kodwa inkosi ingibizile ukuthi ngibe i-leader. Ye ministry. Uyayizwa lonto leyo. Angithi laba basiphethe iministry, siphethe ibandla. Kuzoza kanjani ke phela ngoba lithi izwi lenkosi umuntu nje
okulesi sikhundla ke sokuba umphathi akube indoda emfazi munye ephatha kahle umuzi wayo nabantwana bayo beyithobela. Yes. Ngiyakuzwa impela. Ngibuzela abantu, angibuzeli mina, ngibuzela abantu. So manje uyabona nje kulesi sixakaxaka lesi kube nezimpi eziningi ngoba uhambe wahamba unkosikazi wakhe wezwa kwafinyelela endlebeni zakhe. Nathi manje shada futhi nangambikela unkosikazi wokuqala. Safihla. Oh hayi cha, yeah. Nezihlobo eziningi asiyimemanga. Ngoba bezizothutha imessage. Bezizothutha umlayezo phela. Tholakala ukuthi into yethu ebesithi siyayenza siyahlibhika. Oh yeah. Ingakenzakali. Ngiyakuzwa. Kwakunzima even nakuwo lo mshado. Kwaba inkonzo nje. Saqasha nje itende sayenzele egcekeni nje ekhaya. Kwifamily yakini khona nenza kanjani nababiza bonke? Asibabizanga bonke. Nabo ngazo lezo izathu. Ngazo lezo izathu. Nabo nje bathuka sekuthiwa nje sengumesisi. But khona lento ebinitshela ukuthi lento esenzayo ikho right. Before nishaya. Ikhona nethi sayi-ignora. Yes, ni ignoriswa ukuthi naye ufuna ukungena emshadweni nawe uthi ngifuna ukungena emshadweni. Mina kahle ngumuntu onozwelo. And ekubeni nozwelo kwami ngikubonile egcineni ngidiscoverile ukuthi ngiyenza iphutha. Ngokuthi ngisacrifice ngempilo yami, ngenguna phakade lami ngenxa yokuzwela ukuthi umfundisi vele ubengajabulanga emshadweni wakhe luya. Ubungamthandi just nje wawumzwela. Ngicela ukugodla baba lo mbuzo. Ngicela ukugodla ngoba angiqondile ukuthi ngikhulume kabi mhlambe kube nabantu abazophatheka kabi. Ngiyazi vele khona abantu abazophatheka kabi but mhlambe futhi ngamsiza omunyeke nje umuntu ukuthi before angene emshadweni awuzicheck nje ukuthi ngiyempela ngiyamthanda na o ngiyamzwela. Sengilinganisa nje njengesimo sakho ukuthi umuntu ayibheke lento ukuthi angathi ngiyangena emshadweni kanti sengena ngokumzwela ngoba ziningi izathu abantu abangenazo emshadweni. Abaye bangena emshadweni ngendaba nje ukuthi unemali eningi. Abanye usebenza kahle. Abanye ukuthi nje uhandsome, indoda ehandsome yabona. Yeah, so shuthi kukhona futhi nabanye abathi bakithi ngiclose naye ukhuluma zonke izinto kimi sengiyamzwela ngisale sengena kodwa ke obvious nenhlantsana yothandisa ukikhona. Hayi ngiyakuzwa baba. Cha ngiyaqonda kahle impela umbuzo wakho senginayo impendulo. Oh yes. Ngangena ngenxa yokumzwela baba. Sengiphendule ngiqedile mangisho. Hayi cha sewuphendulile. Ngangena ngokumzwela. Ngoba ngangike ngimtshele ngithi mina uNkulunkulu asikho isibusiso ke la. Okay. Asiyeke lento. All right. Singakangeni ngisho emshadweni. Ningakangeni. Yeah. Sisapropozene nje ngibona kuqhubeka iminyaka. Ngibona kuqhubeka iminyaka ngoba lolu daba laqala ngo2012. Kodwa sesazoshada ngo2016. Okay. Uyayibona nje lo period. Yeah. Lo ngilwa nalento lokusithi siyathandaza. Siyathandaza siyabuya siyontshontshana. Siyathandaza siyabuya siyontshontshana. Sagcina sesithi no ngoba sithi singabazalwane futhi siyashumayela. Siyafika la eNewcastle. Sisuka le enkandla. Kubantu bala isifikayo kibo. Asivele sishade ukuze babone nabo sithi masiqambe siyabashumayeza bazi uvela ukuthi hayi ubaba nomama. Yeah. Yes, sisasenzela lokho. Oh yes. Kanti sesona kakhulu. Sesiqhubekele kujuleni nokona. Kakhulu. Yes, baba. Ukhulu busaqhubeka. So nje ngaphendula ngithi ngangena ngokumzwela. Alukaze lube khona ngaze ngiyakhumbula ukuthi ngangize mangithandaza ngilikhulekele ngithi Nkosi ngiyacela ngoba Nkosi sengize ngangena ngicela ungiphe uthando.
Oh yeah. Angifuna uqamba amanga hayi Yeah. umzwela ba. Cha kezwakala. Ngikuphazamise bekukhuluma amazwi very powerful. Angithi ke manje na ke phela le message vele izosiza abantu abaningi. Ukuthi ukungena shuthi nje angithi imishado efana nale enezinto eziningi. Ugcina uthi uma ngabe usuma lapha epulpit ugcina ungasathulula umoya olungile. Yes. Usuthulula umoya manje osabalalayo manje ozolimaza nalabo abamamele. Ozo affecta nalabo abanye. Yes, Yes kubalulekile ukuthi sibe ngcwele. Yeah. Uma siyoma lapha epulpit sikhafule umoya ongcwele, umoya oclean. Yes. Abanye bama epulpit uthola ukuthi banomoya obufebe. Angithi the time ushumayela lo moya uyaspreadeka uyithola sewuphethe abazalwana abafebayo. Hey. Kanti umoya uthululwe uwe wena mfundisi noma wena ncekukazi. Yebo. So enye into engiyibonile engifundile ngilapha ya ekuthunjweni ngoba nje inkosi ibeke kwacaca ukuthi bengisekuthunjweni. Ngibone nje lezo zinto ukuthi abazalwana abaningi baneyinkinga emshadweni yabo, abanye abaphelele emzini yabo. Bayastrugglisha. Ngiyazi futhi ukuthi bayafisa ukuthi ngabe yonke into iyaphelela nje babe yifamily nje ephelelisiwe emshadweni bakhonze kahle uNkulunkulu. But ngenxa yokuthi abaphathi babo abekho esisekelweni esiclean. So ke nabo ngeke bakwazi ukuthi babe clean bephethwe abantu abangekho clean. Ngikuzwa kahle. So inkosi ke ngithe noma sengizophuma ke kulokhu kuthunjwa. Yangibonisa nje futhi. Okay. Yeah. Kukhona umbono engeke ngobona ngoDecember. Yeah, I think beku toward December ka 2023. Oh, okay. Yes. Because 2025 manje ngithi. Yes. Towards December ka 2023 yangikhombisa inkosi engathi ngibulele umzala wami indodana kamalumekazi wami. Okay. Akasekho emhlabeni lo mfana. Ngimphupha nje vele sesimncwabile. Engathi bengimqinya waze wafa. All right. Cabanga akasekho emhlabeni. Umuntu ongasekho emhlabeni vele uSathane usebenzisa isithunzi sakhe ngithi usuke kahle sekuyidemoni. Yes. Okay. Abese ngiphatheke kabi ukuthi awe ngambulala umuntu. Manje engqondweni yami sekuringa ukuthi kumele ngibaleke ngoba mabeke bangithola ngizoboshwa. Sengicabanga nje inkosi yami, awe nkosi ngizoboshwa, ngizoba sejele kwangathi nje emicabangweni sekuringa lokho nje sengiboshiwe ukuthi kaze ngizophila impilo sengisejele. Ngaphuma ngabaleka ngahamba emva kwezindlu khona lapha kwaMalume. Ngophumela egateini kwaMalume ngicashela nezingane zami lezi ezimbili. Ngiyakuzwa. Ngiyayicashela izingane ukuthi zingangiboni ngoba angikwazi ukubaleka nazo. Ngithe nje sengingaphandle kwegate. Wavuka umfana engimbulele. Oh. Mayevuka uvuswa umama wakhe, uvuswa umalumekazi wami. Oh, Naye umalumekazi akasekho emhlabeni. Madoda. Uyamnyakazisa uyamvusa. Ngithi we wavuka we uzovela amtshela ukuthi usibani bani ongibulele. Engqondweni yami ngathi ngizobalekela kuphi ngizoyapi la bengizokungithola khona. Ngase ngithi hayi ngizoya ekhaya eFreihead. Oh. Yeah. Ngavele ngaphaphama. Sengaphandle kwegate. Yeah. Ekhaya ekhabo mama. Ngaphaphama. Uma ngiphaphama ngethuke, awe ngiyaphupha. Ngawu understand futhi umbono. Ukuthi usho ukuthini. Yes, ngawu understand. Inkosi iyayingikhombisa ukuthi izongikhipha la ekuthunjweni but ngizothi mangiphuma okokuqala ngoba ngiye ngoDecember kwathi ngoDecember ngaphuma. Yes, Ngazama ukuhamba la emshadweni. Oh. All right.
vele nje izinto esezenzakalile sengi enough ukuhlala kulomshado. Oh yes. Cause uNkulunkulu ungikhombisile ukuthi ungibizile ungiphe siphi isipho somusa kodwa manje angilungise la angiphume la ngisekuthunjweni la angiphume. Ngazama ngoDisemba ke ngaphuma ke. Ngaphuma ngithi ngiya kwi-fasting. Komunye nje umzalwane around khona lapha eNewcastle. Okay. Wangikhapha kubaba. Cause ke kwase kuvaliwe vele izikole kuDisemba. Wangiphelezela nabantwana siyovakasha ekhaya kumama. Okay. Ngizofika ngishiya abantwana kumama bese ngiyadlula ngiya kwamzalwane la ngiyofasta khona. Yes. Kanti nje kwakungamaqhinga okuphuma la. Alright. Yeah. Emva kwalokho ke ngafika ngayidinga indaba nomama. Ngathi mama kanje manje ngicela ukubuya ngoba kukho la ngizobalekela khona ngenxa ukuthi nginabantwana ngifuna abantwana ba-affecteke. Ngicela nje ukuhlala la isikhashana. Okay. Until ke uNkulunkulu asolve inkinga yami. Yes. Aphendula indlu umama ngendlela aphendula ngayo. Kodwa nje wangemukela naye ngeke angixoshe phela ngumntanakhe. Futhi ngifike nabazukulu bakhe. Yebo. Ukuze abantwana banga-affecteki. Yes. Akumele naye umama yabona angahlulele. Yes. So ngavuka ke ngakusasa ke ngahamba ngaya kamzalwane ngobona umzalwane. Ngafike ke ngamxoxela istory sami lo mzalwane. Yes. Ukuthi mzalwane kunento engihluphayo ngisekuthunjweni kanje. Cha lo mama lo mzalwane lo angitshele nje iqiniso. Okay. Angitshele ngawona lamazwi. Angitshele nje ukuthi indoda ayidivorce nomfazi akadivorce. I-divorce uNkulunkulu akayifuni. Ngiyakuzwa. Futhi ngingakuzwa kugcwala enhlizweni yami ngathi lo mama ukhuluma iqiniso. Ngathi we mama wabantu ngiyakuzwa futhi ukhuluma iqiniso lezwi likaNkulunkulu. Ngiyalamukela futhi iqiniso ongitshela lona. Ngiyasizwa futhi isibindi uNkulunkulu asifakayo. Ukuthi ngempela ngimele ukuphuma lapha. And kubiza ukuthi ngiyoxolisa. Yeah. Kumkamfundisi. Yes. Yebo kunjalo Ivangeli lisho njalo. Yes. Kumele ngibuyisane nalo engilwa naye. Yes. Yime ngamsukela. Ngathatha indoda yakhe. Oh yeah. Yes. Kahle nje kukho konke nje Nkosi yami bafethu. Naye ubaba Nkosi yami. La ngifakaza ngami. Yes. Yimi isoni esikhulu. Ngiyakuzwa. Ngiyacela naye lapha ekhona mawukuthi uzobona. Ngicela nje angixolele. Yes. Cela nje uxolo kuye. Bengaqondile khona ukumzwisa ubuhlungu. Yeah. Yes. Kodwa kungenxa yezwi likaNkulunkulu. Onezulu nesihoko. Elithi izwi likaNkulunkulu ningabe saba ababulali benyama. Bengenawo amandla. Yes. Okubulala umphefumulo. Kodwa mesabeni yena othe sebulele. Abe namandla okuphosa esihogweni. Yebo iqiniso lelo. So nje ngiyaxolisa kakhulu kubaba. Angithethelele. Yes. Egameni lika Jesu. Amen. So mangixoxa ke nalomzalwane. Avele ke lo mzalwane angitshele nje iqiniso angi-advise nokuthi kuzomela umtholo umama uxolise. Okay. Noma uthola inamba zakhe uyamfonela uyaxolisa. Mawukuthi uyamesaba I'm available. Ukuthi ngikuphelezele. Yes. Hayi ngabuya ke kuye angangalala ngangathatha fasting. Ngathi nje we mama bengizoxoxa nawe. Okay. Sengiyobuya ke ngelinye ilanga ke nje mase ngifuna ukuthatha ifasting. Yes. Because kuyakhonzwa nalapho kwalowo mama lo kunebandla. Okay, yes. Hayi bese sengihamba ke ngibuyele ekhaya ke
ngilwe nale micabango ke manje ngizothini ngizoyiqala ngapi indaba ngibeke kubaba kwaba nzima angifuna ukungasho kwaba nzima kwaba likhuni nganginozwelo kakhulu kodwa futhi manje enhlizweni yami kwase ku enough because uNkulunkulu wavele wadedela nezifo okay wangenza nje ngagula ke manje ngagula kangangokuthi ngiyakhumbula nje ngomunye unyaka ngaze ngadla amaphilisi hayibo mina nephilisi ngaba nesinqumo sokuthi nje Nkosi uJesu wena uyimpande ungumelaphi wezifo zonke angisoze ngathembela ephilisini and wathembeka uInkosi uJesu kimi yonke leyo mnyaka ngaze ngazongena kulomshado mase ngifike kulomshado sekuyaqala manje isifo uNkulunkulu ayinqobele sona engangakaze ngisidlele ngisha amaphilisi sifike siyavuka la sesi powerful kangangokuthi kuyaphoqa ukuthi ngidla amaphilisi ngiyakuzwa and ngawanqumela u21 days lawo maphilisi ngawanqumela 21 days ngathi ngizowadla 21 days ngibe ngithandaza yes ngiyacela Nkosi uJesu ukuthi ngosuku la 21 ungelaphe complete ngiwayeke amaphilisi wathembeka uNkulunkulu bakithi kwathi kuse uday 14 ngiwadla ngikhuleka uNkulunkulu wavele wathumela umprofeti wakhe bakithi umzalwane nje ivakashele as usual awu mangabe sesivalelisana ke sesikukhulekwa awu sesiyakhuleka ke angithi kusemission vele phela abazalwane mabefika siyathandaza mase sihlukana siyathandaza yes awu mase sekuthandazwa avela umprofeti wow athi ngibona u21 days ayisi u21 days siba u4 endlini ngaleso sikhathi aba u2 bavakashile bese kuba yimi nobaba hayi sibukana endlini nami sengikhohliwe yeah sibhekana endlini hayi ibuya ingqondo ngithi awuyimi indodana yimi sasimbiza indodana because imncane lo mzalwane lo ngithi awuyimi abesethi sukuma mama ngikhuleke nawe usukumeke ngithi izandla zami athandaze kumntaka kaNkulunkulu angachazi into eziningi yes and wamambulela vele uNkulunkulu yes okay ukuthi 21 days wani lo but ngenxa yokuthi vele uNkulunkulu umphila ukuhlakanipha ukuthi akumele uthi ngoba nakho uyabona wena umprofeti sekumele ukhuluma indaba zabantu uhlambalazi yes so nje wavele wangikhulekela zehla inyembe zingakhala waqhubeka umfana wathi umfana mama ngibona ingelosi iphethe ibhawuli yegolide ikhongozela inyembezi zakho izihambisa kuNkulunkulu bakithi uthi uNkulunkulu umthandazo wakho ufinyelele kuye yayizwa indaba angimtshelile nalola endlini angimtshelile uwe nje nobaba nje kuphela nje cha ngisho naye ubaba ngimtshelile sengisho ubaba osezulwini ke ubaba osezulwini yes but yes hey ngijabule ngimbonga uNkulunkulu zehla inyembezi ngikhale ngajatshuliswe lokuthi nje uNkulunkulu ukuzwile ukukhala kwakho bakithi sayivala lapho savala umkhuleko wethu sahlukana hayi wethembekile uJesu masimethemba hayi as long simkholwa siyothi into inqukuleke ngempela hawu bakithi siyothi umuntu ongenawo umlenze sithi umlenze uxhumeke kube nomlenze omusha wasekhayizulwini yebo inkinga yethu sibuye simgabazeke so ingakho ke ngithi ngase enough ngase ngihlukumezeke kakhulu so after day 14 mawufika ku day 14 ofikile ke nangu ngaqhubeka umprofeti waqhubeka nomkhuleko waqhubeka futhi wadla amaphilisi yes alright ngoba naye akangqhumelanga akashongo futhi ukuthi uyabona ukuthi u21 days lo 1 lokho wakusho ngo day 20 esefika futhi angithi vele kwakumfana nje wasendaweni esasikhuleka nabo yes wakwelinye ibandla you're right yes so ngaqhubeka kuthe ngo day 20 and ngangithi baba mangiwadlala amaphilisi
ngase ngiba prepare nje ukuthi ngidle ngesikhathi engidla ngaso bese ke sengiyawaphuza. Ngangivele angiyazi le nto eyayenzeka. Ngizwa ngathi amathambo ami mancane, umzimba uyisidudlu ugcwele umbhede. Kuba ngathi nje ngizobona into esabisayo. Ngaze ngabona ngisho isiziba okuthiwa abafundisi bathwala kiso, abazalwane bathwala kiso. Ukuthwalela ibandla ukuthi ube nebandla elikhulu. Ngikuzwa kahle kumangazwa ilento oyishoyo, abafundisi abazalwana abathwalayo. Hey bakithi. Yes. Abafuna ukuthi kwande ibandla kanti kunezinto abayisebenzisayo. Ukubona lokho ukhuleka udla amaphilisi noma ukubona ngikubona mangiqeda nje ukugwinya leli philisi. Ngangihlela mhlambe u5 minutes or 10 minutes. Futhi ngangivele ngibe prepared. Mase ngiliphuzile nje ngiyazi ukuthi sengendlalile ngizogibela embedeni. Oh yes. Okay. Ubaba ke ingane mayikhala vele besina lo mntwana lo obesekhulile. Okay. Lo oka 2017. Ngizoba nje prepare. Ngikhulelwe baba ngaleso sikhathi, ngikhulelwe lo mntwana wesibili. Kwenzeka yonke lento nje ngaleso sikhathi. Okay. Yes. Angivele nje ngigibele embedeni mase ngiliphuzile. Hayi ke aphelela umaminithane qale ke lento. Kuba like spirit. Umoya nje wobumnyama ofikayo ubone izinto nje ezisabisayo. Kodwa ngivele ngigule ke nje lapho ngigule kufe nje namathambo omzimba, amalungu omzimba yabona. Kangangokuthi ngangasakwazi ngisho ukuthi mangisenkonzweni ngime ngihlabelele ngimile. Mhlawumbe ngihlabelela ichorus ngiyakazisa umzimba ngangasakwazi ukugida ichorus. Hey, ayalimaza namusla amaphilisi. Ayalimaza. Mina ngilimaza. Angazi noma kwakuyindlela kaNkuluNkulu yini efuna ukungikhombisa ukuthi themba mina. Ungathembeli kwezinye izinto. Uyasinqena ukwasho ukuthi awani? Hayi ngicela ukungasho baba ukuthi awesifo sini. Okay. Amen. No problem. Bayawazi. Abake bawadla. Bayawazi. Okay. Ngoba ngathi mangixoxa nabanye abazalwane, omunye umzalwane nayo waye edla uyona lenhlobo yephilisi. Nayo washo same thing. Uthe amenza kanjalo naye. Uthe amenza kanje ya. Angiwasho ngenxa yokuvikela. Okay, ngiya understand. Kulungile. Emva kwalokho ngangivele ngibe prepared ke. So ngabona isiziba esinamadwala all over. Kune gate la. Mawungena egateini la khona ungena nje mawuthi uyaqalaza emasayidini amadwala amade amakhulu nezihlahla. Bese kuba phakathi nendawo kunesiziba.